Lo mdlalo The Spirit of King, imboni uZilezwe Hadebe ukhuluma ngenkosi yesizwe samaHlubi ezalwa kulibo lamakhosi omoya, eyithemba lesizwe ngokuza nokukhanya okuzotakula isizwe ekuqalekisweni, futhi okuyisiqalo esisha nokuzinza kwesizwe sayo. Lo mdlalo ugxile kakhulu kumoya wezwekazi iAfrika. Lilibali lomuntu omnyama. Lilibali umuntu omnyama alidingayo. Lilibali lomuntu omnyama azibuyise ukuthi phambilini before yonke lento, before azi ngezinye inkolelo, okhokho babo bebekhonza ini, bebekhonza bani, bebelandela bani, ngoba wonke umuntu is subjected to follow omunye umuntu othunyiwe. In the hands of the whites, the missionaries, all because she did not conform. Lo mdlalo ubukele izicuthwane okukhona kuzo izindlunkulu namakhosi. We were blessed by Ubukho Bemboni himself, the custodian of the play, the custodian of African spirituality. Izethameli ziwuthakasele kakhulu lo mdlalo weshashalazi. Engikufundile kakhulukazi ukuthi thina sabantu abamnyama okhokho bethu bathathelwa kanjani umhlaba. Njengoba bafika belungu bafika bazokhohlisa okhokho bethu babanikeza yona lencwadi. Bese siphumile ekuzazini ukuthi singobani, ngoba inkolo eyafika yabamhlophe abafika nayo bafika basikhipha empandeni zokhokho bethu. Sagcina sesithatha inkolo ngeyona eyethu. Lo mdlalo weshashalazi uzoboniswa nakwezinye izifundazwe.